ngoba amandla siwa thola Ekseni bazalwane ngicela ukusho lokho ngaphambi ngifunde izwi lenkosi. Sifikile isikhathi sokuba lo msebenzi wasentabeni inkosi uveze. Zikhona izinto ezisuke isheshe ivele kanti azikabi ready ukubhekana nemimoya engahlasela. Sesifikile isikhathi sokuba nombono wasentabeni uvele waziwe iningizimu Afrika yonke, waziwe umhlaba wonke. Njengoba kuthandazwa nje ngibona abantu bevela emazweni ehlukene bezobuka lomhlolo wobukhona bukaNkulunkulu ngalamandla ngawo. Ufuna lombono ukuthi ugadwe kube namadoda aneqiniso nabesifazana abaneqiniso abazowulusa. Ngithanda ukusho lamazwi angabukeli phansi umsebenzi uNkulunkulu awenzayo ngomfundisi ungema. Kodwa imvamisa isitha sokuqala sombono umthwalo wawo umbono. Umbono uyafuna ukuvikelwa kumuntu owuthwele. Ngoba uma isitha sihlasela umuntu ophethe umbono bonke abalandela bengasazi balandelani. Kufuna le ndoda sisekele ngomkhuleko sime nayo. Babungema ungesabi to come ukubuza olulekwa ngezikhathi ezithile. Uhambe njengoba uthulile umbono ukuthi kusho uNkulunkulu ukuthi kiwapi. Into enoNkulunkulu isustainwa uyena uNkulunkulu, ayisustainwa ngabantu. Abantu they come as instruments ubuNkulunkulu azobasebenzisa to support leyo nto eyenziwayo. Kodwa kufuna ukuthi indawo kaNkulunkulu ihlale ivulekile. Lo mbono wesentabeni awukho fana nawo, futhi ngiyakholwa ukuthi awukho omunye oyofana nawo. uNkulunkulu uvuse wona ngobe wethemba. Ngicela ningilalele kahle. Ngikhuluma kini ngimi phambi kaNkulunkulu. Ngikhuluma iqiniso lodwa. Bonke abantu abala entabeni abakhumbula ukuthi intaba uNkulunkulu uyivusele isizwe sonke. Uyivusele izizwe zonke somhlaba. Now uma ula uzomela your own family. Not only your family kuphela, uzomela your local church. La uphethwe khona. I want to submit ukuthi local church has been infiltrated. I-local church indawo yayo ofana ngabe iyayidlala. Lento ibona la intabeni, into ofana besiyibona kuma local churches. Kodwa there is so much politics kuma local churches. There is so much strife in my local churches. uNkulunkulu has moved to intaba. Ukuba azoyenza la sisuka khona. Ngicela ukusupporta lento ngezwi lenkosi ngidlule. Lithi iBhayibheli when uDaniel amaJuda ethunjelwe eBabel. Lithi iBhayibheli sewubhaliwe umthetho ukuthi akukhulekwe esithombeni. Sebezwile ukuthi umuntu ozokhuleka komunye uNkulunkulu uzongena esithandweni somlilo.
sebezwile ukuthi uzongena emphandweni wezingonyama. Kodwa iBhayibheli lithi bangena ezindlini zabo ngasese. Bavula amafastela bawabhekisa eJerusalem. Ngiphinde ucela ucizelele. Bavula amafastela bawabhekisa eJerusalem. Babhekana eJerusalem. eJerusalem ila kukhona khona ithempeli eladedicatedwa inkosi uSolomon. Uthi uSolomon melidedicata uNkulunkulu imkhuleko eyenziwa kule ndawo. Uyizwe uyiphendule. iJuda noma ngabe lilapha emhlabeni malithandaza libheke iJerusalem ukuthi liphi iJerusalem la lingakhona. Ngeke ulibone iJuda lithandaza liflathela iJerusalem kodwa libheke ngoba kunamandla adonswe eJerusalem. Ngifuna ukuthi uNkulunkulu uyivuse intaba ukuba ibe yiJerusalem. Ingeke ibe ilocal, asifuni siyibuke geographically. Kodwa fanele siyibuke spiritual location ukuthi uNkulunkulu uyibekaphi. Mawugoduka ekhaya whatever challenge ohlangana nayo. Thatha amehlo akho ubheke iJerusalem. Uthandaza ubhe kunamandla asuka entabeni hayi endaweni kodwa spiritual location. Azoshintsha izinto ekhaya la usuka khona. Madlokovu ningayishintshi lento. Kukhona izilwane Madlokovu ziyaziwa kuthiwa uma kukhona isiga esizokwenzeka ziyaphuma ibaleke. Kufanele nje ubuhamba nje uyidoda kaNkulunkulu amehla akho wavule. Kunezilwane okuthi uma kuzokhona isehlo esizayo zibaleke. Angazi kuyiqiniso kangakanani ukuthi uma kuzongena umbani endlini kanti kukhona ikati liyaphuma ikati nisale nodwa nezulu. Khona abantu abala abalethe uNkulunkulu ukuthi bazoba amakata la. Okufanele kubagade mabenyamalala balandele. Ngoba mayisifa lento kuyosuka abantu abokwazi ukudisena kwelikamoya ukuthi iphumile emgaqweni. Ngeke bavalelise bovele bahambe nje. Balandele. Ngoba emva kwalokho kuba khona ukuduma kwezulu okuyoshaya umbono kuqeda. Khona abantu ofanele amehlaka ahlale kubo lamadoda nabesifazana abala abasupportela umbono amehlo akho mawahlale kubo. Izinto zabantu zonikwa ukuthi we change people as if ushintsha ama underwears. We always want to get new people. Ngesikhathi abantu abasha becelebrate, we want to cancel history yethu. We want to delete history. That is why amabandla engakhuli ngoba abantu elaqalwa nabo abekho bonke. Kodwa lo luholwayo akawarishekile ngokungabikho kwalabo aqala nabo. Ujatshuliswa kuba khona kwalabo abakhona abamcelebrateayo. Now, after Jesus was born in Bethlehem of Judea in the days of Herod the king, behold, wise men from the east came to Jerusalem, saying, where is he who has been born King of the Jews? For we have seen his star in the east and have come to worship him. Izwi lakho liyaphila. Izwi lakho uzifunge ngalo. Izwi lakho lingamandla akho. Izwi lakho unyakazisa ngalo izinto. Lephula imisedari yaseLebanon. Liphunzisa izimbabala. Uthi lo bhalayo linjengokuduma kwamanzi amaningi. Siyathandaza. Ligcobe, khulume ngalo, usakhe egameni lika Jesu Kristu umsindisi wethu. Amen. Masifika lapha endlini last night ngithandaza ukuthi inkosi yini ofanele sizwe manje ukuze sigoduke nayo. Uma ingcwele ubeka leli lizwi uthi
angigcizelele indaba yama destiny helpers. When God blesses you, ekubusisa, ubusiswa uNkulunkulu kodwa usebenzisa abantu. So it comes from God to man and from man to man. Uma ubukela phansi abantu, uzifaka enkingeni yokudelaya the process yokuphila kwakho. Baningi abantu abanamaphupho amahle, kodwa iphupho yiphupho. Iphupho lihlala liyiphupho until kube khona okwenziwayo ngalo. Amen. Sikhuluma asukile endabeni yomthandazo ukuthi emthandazweni ila sakhiwa khona. uNkulunkulu endleleni usibekela abantu abangama destiny helpers. Laba bantu abayi la siya khona, kodwa basiza thina ukuthi siyofika la siya khona. Abayibona abayi la uya khona amadlokofu, kodwa uNkulunkulu babekele ekutheni lento ayibeke kuwe, bakulekelele bahambe nawe uzufike la uya khona. Now, ama destiny helpers are abantu that you cannot just marry them. Kodwa bangabantu that you have to respect them and honor them as per ama relationships. Ngoba ezinye zezinto abantu abakholwayo ababhedi kuzo ama relationships. Singena kakhulu emoyeni and forget ukuthi siphila phakathi kwabantu. Uthola ukuthi lento yakho uNkulunkulu ubengakusindisele wena, ubekusindise ngoba ebona abantu that you influence. Kodwa all of a sudden nekuthola insindiso ibisikwenza ube arrogant and you disconnect from abantu okuyibona uNkulunkulu abebafuna. uNkulunkulu mayikusindisa ekhaya kini akungobe efuna wena, kodwa ufuna ikhaya lakini ngawe. Uma wena insindisi kwenza ube arrogant, you leave home and saying ngiyabashiya madimoni babahlanya abakholwa, ngiyahamba mina ngiyohlala kwamfundisi. Kwamfundisi kuhlala ingane zomfundisi. Ingane zonke ayigoduke ziyoba yingane makubo, ukuze sikamfundisi zibe yingane kubo. Ngoba kuyenzeka ingane zomfundisi zigcine zihleli kambi ngenxa yabazana abashiya amakhaya abo, bakhetha ukuyohlala kamfundisi. Laba bantu abangama destiny helpers are ordained by God. Abantu that are pregnant with your destiny. Abantu laba, my God, abantu abangama destiny helpers. Let me quote one. IBhayibheli lithi uthi Davide usekhona yini osasele endlini kaSawuli ukuze ngimenzele umusa ngenxa kaJonathan. Now lithi iBhayibheli kutholakala indoda ogama lawo linguZiba. uZiba lo unamadodana u15. Kodwa ithi inkosi ukhona inosekhona endlini kaSawuli. Uthi okhona lunyonga uMephibosheth. Futhi akekho la uselodeba endlini kaMikha. Kodwa njengoba ebeka lesizathu ingqondo yami mangirizina madlokofu ithi ucabanga ukuthi inkosi izothi hayi maye unyonga miyeke. Abantu okujwayelekile makubuzwa ngawe bakhuluma izinto ezimbi ngawe ukuze kungene bona. Uyamazi umfundisi ubani kodwa umfunela nje. Lo mfundisi unje kanti awunayo into anayo. Lento ifuna yena hayi wena this time. Usofunwa nawe ngesakhe isikhathi kodwa kwamanje kusafunwa lo. Lithi iBhayibheli uthi Davide iyakhona Ziba uyomlanda khona unyonga.
umlande khona eLodebar, umlande khona endlini kaMika, ngoba le process lento engizoyenza ifuna yena. He had to leave his 15 sons. Ayengathanda bayohlala etafuleni lenkosi. Ayolanda uZiba, ayolanda uMefiboshethi, olunyonga azohlala etafuleni lenkosi. Uyambona umuntu ukuthi uyi-destiny helper yakho ngokuthathe nazi idingo, kodwa beke zakhe idingo phambili. Afike kuvule kumnyango aphushe wena ungene yena ahlale ngaphandle. Uyambona lo muntu ukuthi uyi-destiny helper. Akubona ama-destiny helpers abantu aba-ordained by God for your destiny. Destiny. Basalwane, njengoba sigoduka siye emakhaya, umthandazo wami manje uthi Nkosi, open our eyes kamoya, let us begin to discern people. Ngoba abanye abantu abathunyelwe uNkulunkulu in our lives baxoshwe yithi because we lack character. uNkulunkulu abaletha abantu uhluleke ukubagcina sebefikile. Tuke ngoba la ukhona ngiyazi mina ukuthi labantu abangama ebank nje yabona amadlokofu iweakness yami yodwa emhlabeni ma ukuthi angiye ezulwini ngenxa yayo sengisehlishile nami ukuthi hayi Nkosi uma ukuthi uyangivalela izulu ngenxa yalento siyofana uluvale. I am an impatient person, very impatient. I can't stand in the queue. Look, ngisho driver nje driver phambi kwami owenza iqueue emgaqweni aloke simisa uyabona nje kanongo nginenkinga nje bangizosuka la ngama uhlule edolobheni lakho nafanele ngishaye iqueue nginenkinga yeke engimisayo ke ngime ngilandele omunye umuntu ngingakaboni la ngiyakhona ngifuna mangifika ukungena ngisizwe ngiphume ngihambe. I've made relationships with my bank managers. Uma ngiye bank angiyibambi queue. Ngiyafona ngithi bank manager, I'm coming to the bank. So ngicela usize ungisize ulethe umuntu ozongisiza. Athi mawufika come to my office. Ngingene bank sengene. But Bishop give me now. Where is the manager? But say office ngene. Ngifike ngivula umnyango manager ehleli nomuntu. Bishop, just hold on a minute. Ngicela uma kancane baba ke ngisize uBishop. Bishop ufuna ngoba angikwazi ukulinda lo muntu ohlela ngiyaphuthuma nje akho ma ukuthi izulu liyavalwa ngenxa lonto mahlo iyona yodwa into enginayo engiyaziyo ukuthi uNkulunkulu angangivalela ngayo. I can't stand in the queue. Now ngenxa yalokho I go out of my way to nurture relationships. Uze mangifika noma phi ngithola ifavor yokuba ngingene phambili, kodwa njoba mangibona ngingena phambili ngicabanga ukuthi hawu lo baba ongenelayo angingeneli, ngisenhlizweni yalomuntu engingene office lakhe. Therefore I don't stand in the queue. Destiny helpers. Madlokofu uJesu ezelwe eBethlehem laseJudea. Ayitholakalanga indawo isafunwa yokuba atetwe. Wangena unina noyise bangena emkhombeni weinkomo wabelethelwa khona. Esezelwe abantu abala around abazi khona uzelwe. Kodwa uNkulunkulu wathinta abantu from the east. iBhayibheli lithi these men were not just mere men, they were wise men. They came all the way from the east. Bezala kuJesu. There is a need in the life kaJesu ofanele kuzohlangabezana nayo, and uNkulunkulu uthinta abantu from the east to come abalocal abayiboni lento. Kujwayelekile abantu abalocal bangayiboni into ezalwe phakathi kwabo, ibonwa abantu abavela kude. Liqinisele livese lithi umprofeti akadume ezweni lakubo. iBhayibheli these men mebefika abafuna lutho bathi uphi lo ozelwe inkosi, sibonile inkanyezi yakhe, size
to worship him. Now, abezile to make noise. They've come to worship, but the type of worship abayiphethe iyangbless. Lithi Bible bavela bavula ikhwama bakhipha amagugu. Igolide, isiliva, imuri bayaworshipa njalo. There is a need ngalesikhathi in the life kaJesu edinga a destiny helper walolu hlobo lomuntu. UMherodi esezwile ukuthi uJesu zelo. Lithi iBhayibheli uyathumela kuzonza ukuthi hambani nimbone ukuthi ulaphi bese nibuya ningitshela. Kwatholakala ukuthi lo Jesu ozelwe usemncane. Nangiya usagoniwe. Akakakwazi ukuzigijimela. uNkulunkulu umbeke la emhlabeni empilweni kaJoseph. uNkulunkulu ukhuluma noJoseph uthi Joseph mthatha umntwana. Ubaleke naye. Akakwazi ukuyibalekela. Kodwa mthathe ubaleke naye. uJoseph becomes a destiny helper. Yokuba uJesu angafi ngoba kwesikhathi indawo ozalelwe kuyo kayinawo amandla ukukukhulisa. Ikuzala ifuna ukukubulala. Bese kuthatha ayokufihla eGibhithe. Kodwa uhamba noJoseph who is a destiny helper. Alibonga igama lenkosi. In other words, all that I'm saying ngini godukani niyemakhaya emthandazweni yenu uNkulunkulu uvula amehlami kamoya. Kunabantu in your life ohlukane nabo obekungafanele uhlukane nabo. Kunabantu ohlukane nabo ngenxa ye-attitude yakho. Ngisaqala ukushumayela 40 years ago. Qala ukushumayela. Now sashumayela kanje thina. Sashumayela. Uma umuntu uzofika nemali yakho la. Sithi lento ayifuna imali. Hamba nemali yakho. Hamba nemali yakho. Abantu ababe nemali engabe basupporta in the ministry baxoshwa yithini through ignorance. Sashubala sithi noma ungafunda ube neziqu asisho lutho la. Basukuma bonke abaneziqu bahamba. Baswana baba. Sasala no dust. Osoma business babonti asifunakala. Lama kwangena kukhulunywa ngemali. Futhi utshele ukuthi imali yakho ayisholo ke kungani sezulwini. Angivele ngithathe ngihambe nayo. You repel abantu abalethe uNkulunkulu to help you. Please sit down with yourself and be truthful. Ube neqiniso kuwe. Ngathi la ngangikhuluma kokuqala la. Ngathi ikhehla elalifunda noMandela e-primary school yakhona lisekhona. Abanye babambona e-secondary, abanye bambona e-university. Elingelutho nje, elihlalele Eastern Cape, libhemela inqawe. Ngithi kazi liyakwazi ukutshela abazukulu ukuthi uyambona ukholi ihlahla lo. Sasihlala naye kanje edeskini. Sasihlala naye. Kwesikhathi wayibuza kimi impendulo. Ba umbuzo abazukulu bengekho ngiyawuzwa. Uthi Tatomkhulu wangabe usasondela nokuthi ube yiminister. You rub shoulders with greatness, but you remained in this condition. Failure to discern abantu. Into yasizulot wabona uAbraham eqoqa. Oqoqa impahla othi uLot malume kwenze njani?
wathi ngiyahamba mshana. Sengiyahamba nje ngiyanishiya la ekhaya. Usuyahamba malume? Angazi ulotha angazi. Wasenza ukuthi lolu hambo. Lolu hambo lika malume. Lolu hambo malume. Lolu hambo lika malume. Hayi angizokumtshela lutho kulungile malume, kulungile. Hambe kahle. When you read your Bible, every time makubalwa indaba kaAbraham noLot, kuthiwa uAbraham lapha ku verse 4 lithi uAbraham waphuma ezweni lakubo njengaloko uNkulunkulu emiyalile. Wayithe uNkulunkulu akaphuma yedwa ashiya ihlobo zakhe. Okusho ukuthi ngoka Abraham uLot wamshiya ekhaya. But uLot wathi malume hayi malume hayi uhambe kahle malume ngesikhathi ephuma malume uLot wasuma wathi ngeke lolu hambo lunento lolu hambo mawufika lithi iBhayibheli noLot wahamba naye hayi akuyena uAbraham ohamba noLot uLot ohamba noAbraham. Malfika ku chapter 13 little Abraham accumulated wealth waceba waba nezinto bese iverse elandela ithi noLot owayehamba naye waceba. Khona abantu ongasali mebehamba. Hayi ngicela ukusho ukholwa impela kodwa lento yakhe ekhetha indawo usale kubantu bengafanele usale kubo. Khona abantu bekufanele mabenyakaza unyakaza. Khona abantu bekufanele mabethi siya le uye le. Kwesikhathi ungabatsheli ulandele ukuze kuthiwe nawe ubuhamba nabo. Yise bona bengahambi nawe. Uma uNkulunkulu engasamisa uAbraham athi Abraham ngithe phuma wethu ezothi ngiphume ngedwa. Athi bathi ngibona uLot athi hayi mina ngihamba ngedwa. Ukusho ukuthi uyena uLot ungabuza yena nje mina ngihamba ngiphume ngedwa. Abesethi uLot hayi umalume uhambe yedwa kodwa yimini engihamba naye. Yena uhamba yedwa. Hayibo ama destiny helpers will always be there. Ngitheke izolo balinda a certain form in your life. There is a level of growth egu qualify ukuba destiny helper iba attracted to you. Kunabantu noma unayi benayi imali mawuthi uqala iministry abangeke basholo bathi uyaqala awuqale kahle. Uqale kahle. Ngoba kade bebabona abantu beqala. Kodwa as you move on, persistent, passion lento yenzayo. Bayibona imphumela. Ngithe izolo akakazali umuntu okwazi ukudina ama results. Mebebona ama results they will follow you. You see mandlovu ufuna konto ufuna ukunderstand. Ngesikhathi intaba uyiqala. Some of the people oqala nabo babe ngakholwa ukuthi lento izoba nje. But you had to push ngoba khona into oyibona bangayiboni. Mayisinje abantu basifikela bona sebedonswa ngama results. Fanele kube careful when people come ngoba bebona ama results. When ama results ehla bayahamba. Ngoba bezile kuwe beze kuma results akho. There are people that are in your life for themselves. They are not in your life for you. You will understand mafuna ngathi yesenzo ukuthi amadodana kaSkeva aye phakathi kwabantu ababelandela uPaul. Beshumayela uPaul. Kwenzeka ama miracles lamadodana kaSkeva u7 ayingxenye yalabo bantu. Kodwa iBhayibheli lithi uma uPaul behamba asala lamadodana. Ministry has always been copied. Mawubona ministry gathi ukuthi uba nokopishwayo. Ngoba somebody has walked a mile with the anointed servant of God. Wakopisha lento ufuna ukuyiduplicate. Abuya lamadodana athi siqale ethi ministry. Azula. Afika lamadimoni amancane ayingane. Khona amadimoni lawa abhayizayo umkhuhlane. Ngegama likaJesu.
Lo shunyela uPaul ayithini. Phumani. Idemoni lingezwa kahle. Lizwe igama lika Jesu liqhume lihambe. Lithi iBhayibheli one day. One day. Bahlangana nenkunzi balaka. But egameni lika Jesu oshunyelwa uPaul sithi uphuma uhambe. Lasethi idemoni. Uyazi uPaul lenikhuluma ngaye. Ula ilistini. Nango. No Jesu lenikhuluma ngaye nanga elistini. Asibayeke eceleni nina ningobani? Ngoba anginiboni la elistini. Ngiyanizwa nani nibiza igama lika Jesu kodwa elistini anginiboni nobani. Kwathola ukuthi abanayo impendulo. Every time idemoni ungenayo impendulo liyakubaxabula. Once wahluleka ukuliphendula kuphelile. Lithi iBhayibheli wababamba 7 of them wabavalele endlini. Wabashaya wazobakhumula amabhlukwe. Wabakhumula amavest. Wakhumula amanika. Wayesevula umnyango. Ayithiwa baphuma. Beshayiwe baphuma. Beshawa idemoni elilodwa. Ngoba behluleke ukusho ukuthi bawobani. Cela ukuthandaza. Your destiny helpers amiswe yonke indawo. Njoba usuka la entabeni akulindele emuva. Uyazi khona into esiyenze Bishop Thwala. Kuthiwe kumzalwane xala umzalwane seduzo kwakho uthi inkosi imbusise. Avele umzalwane abe isiquzi nje. Abe isiquzi nje. Abe serious. Into exakile ubona ngathi kwalento yamphazamisa angazi kuyini. Angakwazi ukubuka lo ngapha amxhawule. Kuthiwe mayingabuke kongapha buko ngapha. No ngapha angakwazi ukumbuka bhekele. Lala ngitshela. Lento noyibona ngelinye ilanga ukuthi uma suke sithi bheka umakhelwane wakho umxhawule suke sithi it's time to network. Ngoba you do not know ukuthi bani ohleli duze kwakho. Uyomxhawula uthi inkosi kubusise. Uthi yakuyi-interview umfice ehlele ngale kwedesk. Ebese ngangisenkonzweni uyakhumula ngihlele duze kwakho kodwa ngixhawule wangismayilela. Ebese thi this is our candidate. Uthathwe ngokuthi wenza ukulo. Don't take everything for granted. Destiny helpers. Umthandazo wami uthi njengoba sigoduka siye emakhaya. Find your own destiny helpers. Grow in your spirit. Begin to discern relationships. There are relationships that you don't have to waste time with. But when the devil wants to destroy your life, he sends a person azoba yi-door to your life. uNkulunkulu mefuna ukukubusisa usithumela umuntu azoba umnyango ukuthi angene ngawo. All that I ask you to do as you grow spiritually, ngoba into enkulu, Christ must be formed. Stop looking at people with a naked eye. Stop judging people. Stop looking down upon people. Kuba abantu kube khona abantu thabayona iclass yakho. Class yakho unebusiness engaqasha kusasa. Stop classifying abantu. Love people unconditionally. Let me tell you something. People don't owe you anything. Musukuzonda abantu umzonda lithi akakubingelelanga. Everybody unama problems akhe. Umthole kambi ecabanga ngeenkinga zakhe. Musumcabangela ukuthi ngobe siba wena futhi awunalutho nje nento engathi wena. Be friendly with people. Support people. I-training yomuntu azoba nento. Utrainwa engakabi nayo into. Ukuthi wenzani kwaba nento. Ngiyangithi when you employ somebody in your business, ungamqashi umuntu ongenawo umqondo ukuba your partner. Qasha umuntu ngoba la ekhanda evuthela ukuthi angaba upartner wakho.
so that in your absence I'll be able to run your business. Otherwise awuqasha abantu lento yenziwa kuma supermarket all over. Ngihlale njalo ama security sekufanele siqueue siyobe la ethilini. Athe nayi ngiyachecka ngithi mina checka lawyer. Msaniqasha igebengu ngapha bese nilomisa thina naba nisicheck sicheckiwe ngapha sakhokha checkani igebengu nixosha igebengu nithola abantu enibathembayo ozothi menginika islip wazi ngisithathe ethilini musulo wena uyi security manje uzocheck into ebhalwe ngecomputer awufundele icomputer wena. Bless the Lord. Bless the Lord. Your destiny helpers are waiting for you. Your destiny helpers are waiting for you. Iswa usizo lwemali yokufunda. Abantu that are struggling ekufundeni. Lalela, mawungenayo imali yokufunda, qinise ekufundeni, musuqinise imali ongenayo. Qinise ekufundeni ngoba through ukufunda imali izokufika. Destiny kusiza kulento yenzayo. Kunemindeni women that are frustrated. Bashade namadoda angayindawo. Engayindawo obonayo ukuthi lofu wesinkwa ke lo. Ayindawo lento. Lofu wesinkwa ayindawo. And lento lenkosikazi is anointed to help. Isabsathe baba veza phela ngikusize phi. Nayakazi. Kanti baba wangisaphi ngoba ngizosiza. That is why most of men complain ngamakhosikazi ngoba they are so anointed to help. If ungenayo into yenzayo ibona basuka benza bese bangathi bathatha over kanti it's because man is sleeping. Kithi msimanga kithi kwaSwayimani makukhulunywa ngawo kuthiwa kaMama Thobela hayi ngela ngahlala phansi nomkhulu ngathi mkhulu iyangihlupha lento yini la ekhaya kuKwaNdlovu lokuthiwa kaMama Thobela ngoba Mama Thobela washada nawo kwalo Mama Thobela uphi wena igama lakho lasithela ukhona nje mkhulu wathula abantu babeyelela kuthiwa uyokwehla esitolo kaKhanyile mawehla wehla ubheke phansi udlula umuzi ngapha wakanzama udlula umuzi wakabani bese ufika lapho ubuze enganeni ukuthi kuphi kaMama Thobela mkhulu kwazi la ekhaya kuthiwa kaMama Thobela uNdlovu uphi kulento uphi uNdlovu ngifuna uNdlovu mina kulento yonke ukuthi uNdlovu uphi kulento uNdlovu kwa kaMama Thobela nje kithi nami kodwa ngihlala kaMama Thobela kwenzeke kwa kaMama Thobela mase ngihleli phansi studying their lives ngathola ukuthi ugogo Mama Thobela is an industrious woman uphuma ekseni le omkhulu idlinqawe le omkhulu lapha ithole isinqamana ishaye uMama Thobela agijima amasimu kamoba agijima emishinini kamoba kuthengwe inkomo le nje ifike esibayeni izothi ngathi mina oyiko sekukaMama Thobela ingoba uMama Thobela kuyena omisela umusi mina ngishade noMashezi ngeke nje kwami kuthiwa kaMashezi angisho by faith lento ngeke kwami kuthiwe kaMashezi kuKwaNdlovu ukuyezwakala ngeke nje uMashezi hayi inkosi zomi iyasebenza impela bandla kodwa ngeke angidlule mase kuthiwa kungena isaka ekhaya ngifika nami nelami isaka naye abhawe athi hayi baba thatha over alibeke la khabona ukuthi lincane ngoba kusubmithwa elincane kwelikhulu
ungathi uphethe isaka elincane ufuna kusubmit elikhulu kuwena ngoba usahlulwa yileli elincane. Your destiny helpers, students that are here, continue doing what you are doing. Your help is coming. Your help is coming. Imindeni la engathathi intweni, your help is coming. Bengicela mawusuka la shintsha attitude yakho. Shintsha indlela obuka ngayo abantu. Hey, ngicela ukuhlala phansi. Ngicela ukukhulushwelena. Nganginomngane wami weNdiya. Uyena yedwa nganginaye weNdiya usahamba wabasenkosini. Akuyena yedwa ngaze kuphinde ngilithole ngeIndiya lomngane. Hayi ngoba nginentembi namandiya. Kodwa uyena yedwa. Kwahamba yena nje ngabonda amandiya amanyaya. Ngeke ngikwazi bandla hayi bandla. Xoleleni ngeke ngikwazi. Labo bakwazi ukukhumula isokisi isicathulo bengasikhiphanga. Ngabona nje ngeke nje ngophelelwa amasokisi. Lungele ngihlale ngingenandiya. Lobo ngano India wayiphethe ibandla lase Full Gospel eStenga. They still a church building laba. Kwaku Colin Raju igama lakhe. Colin, this is what happened. Umzalwane la umfundisi la ebandleni une VW ikhumbi lamadala. Abazana uyabathutha iphelo petrol endleleni ayishiye lapho ahambe ngenyawo ayokhonzisa ebandleni aphume lapha awufuna igalika lalise u3 igalika petrol. Alifake emotweni idum moto ahambe. Now unkosikazi wakhe mga Colin ukhulelwe ingane yabo yokuqala uBhula. Uma ekhulelwe abese vele maqedwe inkonzo ayinkosikazana endodeni athi hey baba ngizwe ngathi ngingadla inyama yenkukhu efresh ehlatshiwe nje manje ngiyithathe ngiyipheke ngidle. Thatha uColin akanayo imali yenkukhu. Uya ukhonza inkosi akanayo. Yenze ukhonza inkosi kodwa ungabe nayo imali yenkukhu. Nanga omunye ekhonza inkosi eshiya isikweletu. Incwadi yamakhosi. Uthi uNkosi wakhe engathethe inyama efresh. Uthi uColin mengixoxela uthi hey Sam I felt so bad. Uthi uNkosi wami wayiqala ukungicela into. Ngihlulwa kumnika inyama yenkukhu engiyaziyo ukuthi ayifunwa uyena. Ithandwa yilwamkhulelo. Uyayithandiswa. Ngoba into ofuna ukuyigada ilento yokumithela umuntu kanti akekho. Usala uthandiswe wedwa. Uthandiswe wedwa engeke ozokuthengela uphaya owuthandayo manje. Saphela amakhosikazi sigijima. Ithi thandiswa igwinya uyolifuna igwinya lokushini ongalazi ulithola phi uligijime ulifune uthi mawulithola kube kungena ucingo luthi hayi sengithanda kanti ngathola iKentucky udethethi ali igwinya kutholile sefuna khona ukugijima uthi uthatha iKentucky abuya athi baba ngicela usalihlula udlule etafuleni khona itafuleni lapha elidayisa umcako hathi Jesu sengiphethe igwinya ngiphethe iKentucky sekufanele ngiphathe umcako ngizofika nazo manje angiyazi intombazane mayisuka ikhulele lutsotsi ukuthi mayisithandiswa yenze njani mayisithandiswa angazi yenze njani. Uthi ke uColin bese behamba beyekhaya bebefika ekhaya abese vele efike eshiye izitayishiyayo angene kamereni uyothandaza kodwa akayi ukuthandaza uyokhuluma noNkulunkulu nje. Yabo lokuthandaza okungafuna icimeza amehlo ufuna uxoxa. Uthi ke bese ngithi Nkosi I'm serving you kodwa imali yenkukhu nje. Nkosi wami eqala ukungicela inkukhu anginayo inkukhu. Kodwa I'm your servant. Hlobo luni lweservant yakho olingenayo imali yenkukhu. Uthi ngivele ngihlale phansi ebedroom ngikhale. Uthi mangisakhala ngizwe knock eminyango webedroom engikuyona. Mawuthandaza ke kanti kufika isikhathi sokukhala. Kungcono ukhiye eminyango uzukhale kahle. Ngama ke kwangqongqozo kanti uyakhala kuyanqamuka ukukhala. Ubusuzilungisela umuntu ozongena. Uthi ke bese ngisula inyembezi. Mangithi ngena angena unkosikazi. Mayingena uphethe iplastic. Kanti nkosikazi ngithe kwena ngithandani. Athi inkukhu. Athi look what is this? Inkukhu ifresh ihlatshiwe yaklinwa kwafakwa ama spices eduze kwabekwa icup ka cooking oil ukuthi ayipheke. Abesithina hawu enkulu kuyashesha ukuphendula.
ivelaphi inkosikazi? Abesethi no, lenkukhu khona unkosikazi ovamise ukudlula esiye sibingelelane. Angibingelele ngimbingelele. Aba esethena umzalwane enhle cha ke umzalwane ngoba ufaka izintambo ezibomvu, ngiyabona izintambo ezibomvu might. Usho ukuthi umhindu. Hawu, umhindu okay, inkukhu. Manje waletha inkukhu nje uthi nje uvele wezwe ngikhumbula. Wayiseletha inkukhu. uSamson uma esethempelini likaDagoni, amaFilisti ehlekisa ngaye, amngenisa ezomdansisa ukuze wa entertain, uyedwa akanamuntu, umbozwe ngenethi, amehla akanawo, inwele zigundiwe. There is no one oseduze kwakhe to help him. Lithi iBhayibheli khona umfana omncane, awu bese lithi thwala akasokile, okusho ukuthi umfana onganabudlelwane noNkulunkulu kaSamson, kodwa kuvele kwabe kumfana omncane nje ongasokile eduze kaSamson. Uthi uSamson, mfana wami ngicela ungincikise ngezinsika. Memthatha emise eduze kwezinsika. Wancika uSamson, wayizwa insika ngapha, wayizwa ngapha, wayisekhuluma amazwi, wathi inkosi akube kanye ngisibuyisele kumaFilisti ngenxa yamehlo ami. Wayisezabalaza zaqhuma insika phansi, zaqhuma phezulu, yabuya iauditorium, afa amaFilisti. Lo mfana akasokile, kodwa is a destiny helper. I-challenge yakho ubandlula abantu ngendlela okholwa ngayo. Ucanti uyosizwa abantu abakholwayo. At times uNkulunkulu uzosondeza abantu abangakholwa to help you. Abafune uNkulunkulu wakho kodwa bafuna ukukusiza uye kuye. Love people. Love people. Lithi iBhayibheli abakubo behla sebeyomlanda esefile, bamthatha bomncwaba, kodwa umuntu omlekelele kuyimandate yakhe ukubulala amaFilisti kwakumfana ongasokile. Ukuthi umuntu awusonti naye akungakwenza umbuke njengomhedeni. Ukuthi akagqoki uniform yakhe akusho akakholwa. Ukuthi ugqoki uniform wenigqoka isuit akusho akakholwa. Kodwa intaba ngeyabantu bonke. Intaba eyabantu bonke. Intaba sizobathanda abantu irrespective. Futhi uzubone asizukukuphusha ukuthi sindizwe. No. Ungayenzi mistake, asizukukuphusha sindizwe. Ensindisweni kodwa uzogcina ufikile. Uzobe ungekho umuntu ophusha ireligion yakhe down your throne. Akekho umuntu ozokufunza ngenkani. Sizoma phambi kaThixo. Uzombona uNkulunkulu ngama results. Makukhanya ukukhanya kwenu phambi kwabantu. Badumisa uyihlo sezulwini. Kunabantu abazofika la bengakholwa kodwa bebona ama results. Okwethu kuma and love all people. Sakho tukasiye emakhaya. Musukuphila impilo exosha abantu eduze kwakho. Musimono eqiqe banohleba nalo. Ngoba niyahlupa nina. Musibone eqiqe banohleba nalo. Ebese nihleba ngamagama abanye abantu. Ngoba abanye abantu abahleba yibona abazoba usizo ku. Love all people. Hambani nothanda abantu. Hambani nohlala kahle nabantu. Hambani nohlala kahle nomakhelwane. Akube khona abantu abafika entabeni belandela wena. Bezothi ikhonto esiyibone kulo. Akazange athandaze kwami kodwa ngibona ushintsho kuye. Ngiyayazi indlela bengibuka ngayo. Futhi ningathi manje isicako kwana samakholo. Bese nijwayela ukuthi emthandazweni yenu sakho tukasiye emakhaya engayifuni manje. Musukuphila impilo exosha abantu eduze kwakho. Angisashumeli mnikelo. Musimono eqiqe banohleba nalo, shumela well done. Hlukana nalento yokuthi niyahlupa nini.
kushunyelwa iy'ntshumelo zokuthi abantu banezitha. Musibone qeqebana ohleba nalo. Abantu abayiswa Ebese nihleba ngamagama abanye uhlukane nokuthi banezitha. ngoba abanye abantu abahlebayo Abangabi ibona iy'ntshumayelo abazokhosizwa. ezakhela abantu izitha. Love. Uyazi wonke umuntu oshumayelayo mefuna Abantu nothanda abantu. benkulu. Izitha Abantu zakho ohlala kahle nabantu. zizojaba. Abantu ohlala kahle nomakhelwane. Akube khona abantu abafika entabeni belandela. Njobethi bezothi khona khona abantu abantu asebabuka asebabuka njengezitha. akazange athandaze kwami kodwa ngibona ushintsho. Awunazi isitha wena. Ngiyayazi indlela Unabantu abathunyelwe uNkulunkulu kuwena. futhi for a ningathi reason. manje isicako kwana samakholo. into yasiza Bese uJoseph nijwayele ukwazi ukuthi ukuthi abafowabo nabo bemdayisela emthandazweni yenu. ngamfuni. Kodwa kwakuyicebo likaNkulunkulu. Khona into Ukuba engayifuni bandlulele, Madlovu. Ngithi angiyikhuluma ayiphambi. abamdala nje. Nalabantu abakuhlebayo angisashumayeli. Yazi ukuthi angithandazi ukuthi abakuhlebe kakhulu. umnikelo mina. Shumela well done. Ngoba Hlukana nale nto awukakhuli until kushunyelwa inhleba iy'ntshumelo ingakwenzi zokuthi ukuthi abantu banezitha. And ngeke wazi inhleba ayikwenzi lutho uma ungahlejwa. Abantu abayiswe kuNkulunkulu kuhlukane nokuthi banezitha. Kufana nomuntu Angabi othi iy'ntshumayelo ezakhela cela abantu ungifundise izitha. ukubhukuda. Ukubhukuda kufundelwe eklasini. Yazi wonke umuntu oshumayelayo mefuna i-altar call Kufundelwe enkulu. Izitha zakho zizojaba. Isikhathi sokuthi siyofunda ukubhukuda uzansi yephula. Kwafanele kungene kona amanzi. Njobethi Ngoba akwazi ukudweba amanzi ngoshoka. khona abantu asebabuka njengezitha. abesethi asimajineke Uwena lo. Awunaso isitha wena. Unabantu Nyakazi abathunyelwe izinyawo uNkulunkulu ke kuwena manje for a zithi reason. inyawo. Into No, yasiza bakuthatha uJoseph bayinawo ukwazi ukuthi iphupho. abafowabo nabo bemdayisela abamdayisanga ngabe. uNkulunkulu bamfuna. mayistrainer usitrainer Kodwa ngereal kwakuyicebo likaNkulunkulu. Ukuba bandulele aye phambili. Uyathi umuntu Nalabantu Baba, ngicela abakuhlebayo ukubekezela. yazi ukuthi angithandazi Athi ukuthi uNkulunkulu abakuhlebe kakhulu. Zokunika ukubekezela. Ziyazi inkinga. Ngoba uNkulunkulu mawufuna awukakhuli ukubekezela until inhleba ufuna ingakwenzi inkinga. lutho. And ngeke Igama wazi lenkosi. inhleba ayikwenzi lutho uma ungahlali. Alibonge igama lenkosi. uNkulunkulu mawufuna kufundise ukubekezela kufana nomuntu Ufundisa othi ngeenkinga. ngicela ungifundise Zifika inkinga abese ubese responda responda classini. Responda phela Fundelwe phupho. according to the word. Ukubekezela ukufunda ngakho. Yase kwesikhathi sokuthi siyofunda ukubhukuda uzansi uNkulunkulu yephula. mandibusise. Kwafanele kungene Hambani bona. emakhaya. Ngoba Niyobathanda akwazi ukudweba amanzi nibakhona. ngoshoki ebhodini. Hambani niye Abesethi emakhaya. asimajineke. Mawusuka uwena la. lo. Hambani niye emakhaya. Manisuka ngandawonye Nyakazi alishe izinyawo leli manje bhodo zithi ngasemakhaya. inyawo. Alishe No, lapha bakuthatha ngasemakhaya. bayinawo ephupho. Ukuze kuzwakala ukuthi lento eyenziwa la inomphumela Usitrainer ngereal. emuva ekhaya. Love all people. Uyathi Destiny umuntu, help us. Baba ngicela ungiphe Asendleleni. God ukubekezela. bless you. Athi uNkulunkulu don't worry. Zokunika ukubekezela. Ziyazi inkinga. uNkulunkulu mawufuna kufundisa ukubekezela ukufundisa ngeenkinga. Alibonge igama lenkosi. Alibonge igama lenkosi. uNkulunkulu mawufuna kufundise ukubekezela ukufundisa ngeenkinga. Zifika inkinga abesethi responda phela. Responda phela according to the word. Ukubekezela ukufunda ngakho ukubekezela. uNkulunkulu manibusise. Hambani niye emakhaya. Niyobathanda nibagone. Hambani niye emakhaya. Mawusuka la. Hambani niye emakhaya. Manisuka ngandawonye alishe leli bhodo ngasemakhaya. Alishe lapha ngasemakhaya. Ukuze kuzwakala ukuthi lento eyenziwa la inomphumela emuva ekhaya. Love all people. Destiny help us. Asendleleni. God bless you.